My name is Roxanne. We are from Namaqualand in the Northern Cape. The name of my group is the Gogo Traditional Dancers. We are representing the Nama culture. We are leaving on Wednesday morning at 7 and we arrived here yesterday at 2 o'clock, yes. No, this is just, we call it the Nama rock, and then the guys, the trousers, yes, we took from the material and then work it on the trousers of the guys. There's no. No, it's my second time, yes. Yes, I'm enjoying myself. It's nice to be here. You can expect great performances from us, and we have our own music and musicians here too. So you can. It's from 10 years, 10 years to 25 years. Yes. It's okay. Thank you. Okay, now given that rapping. Sengivala nje sizobonga kuwe Mageba. Siyabonga sifundile sincelile sidelile. Your last words ofuna nje ukubatshela abantu emakhaya. Into ebalekile ekhathini zanamhlanje nawenza indlela enjengalezi ukuthi kumele abantu befunde uku-embrace i-failure, ukuhluleka. Ikona okungamandla kakhulu futhi ukufundisa okunomsoco omningi kunokuba successful. Ngoba ikona okukunikeza i-exact information ukuthi wazi kangakanani uhluleke phi. And unfortunately upbringing yethu ithina i-failure iyona eyingozi kanti iyona master wethu. Ngoba belungu nawubona nje ngisho ema-theatre benza ama-test bakutshela indaba zama-test awu-100 well they wanna get it right bafuna ukwazi ukuthi yini enza ukuthi into ingaphumi. So lokho nje mina ngibona ukuthi I think if singathatha lokho ekuthini masenza izinto enjengalezi sazi ukuthi mahlangana ne-failure, i-failure is just a challenge. It just means that funeke sithi nje just do extra and do more and get it right, and before we know it we will have a final product engasijabulisa, you know. And impilo is not a destination. You'll never say you have arrived. Sengizowaningi abantu abaningi na graduate ilunga lomndeni li-breadwinner athi umuntu we have arrived noma nakutholakala uyi-budget i-vision CEO wathethile abantu have arrived. Impilo nje always be a journey, and kufanele njalo uhlezi uyi-recreator ukuze uyithole ungaphuphi, ungatholi uhluleka u-implementa izinto okumele uzenze ngenxa yokuthi awusekho relevant. No, siyabonga, those are powerful words. Ukuthi fanele wazi uaccept futhi uadmit ukuthi into mayingakho ungakafiki kuyo awukafiki kuyo. Ngizwile kahle ngoba ukuthi uphinde ube imbongi, uphinde ube inyosi, ukwenza konke awuzivalele nje. Siza ukuthi uphetheni. Asithokoze nonke ukwezwe izulu eliphezulu. Nontela mzimba unikwa bezizwe. Ngoba ziyamali aziyawuhlasela ngaphasi kwehlophe enkulu. Zadla abantu zabadla ngokubehlela. Umshokobizo shobeza abezizwe nangaphesheya kolwandle esentelini. Izala insizwa ke inkosi. Ubhicula umathethana ngezinye imbisi. Oya bemsola babuya bamzeka izibongo. Obemuhle bekumntakandaba. Ube nobuso buhle ngenandawo ukusolo. Ube nendlebe ezihle bekumntakandaba ngenandawo ukusolo. Ube nekhala elihle bekumntakandaba ngenawo usolo usolo. Nangoke uye umsimuto wavela ngesiluba phakathi kwamanga sinamaqada senkonjeni edole esulwini. Nola muva ngiyamakhosi ngiyoshaya ngodingana. Namhla umntakandaba yawela uthukela. Ingoyenze emfula zobaleka zephephela entabeni zosala imvubu sale zegeqa umlomo. Mntayisabela kweliphesheya isikhukhuleni isikhukhulu mama sabetshata. Saba senkwazini zemifula. Lapho abantu bakhona abangangemhlambi izinyamazana. Siyathokoza Mageba. Ukhule njalo ndaba uNdlondlobali. Ulingiso yisemkhulu bakho. Labezitha. Labezitha.